Sambonana nginibingelele namelele channel maswidi meta production uma ngabe yaqala ukufika ngicela ngiqiniso ukuthi uyasubscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje wenganza kwethu kuyaye ukuthi ke emndenini uma ngabe ke kade kumncwabo sekuhlukwana umunye siyaleni umunye siyali bese nje kuba khona oyedwa uzothi ke weba kwethu kufuneka ukuthi ke sike sihlangane nje kungonakele lutho sibonane nje singekho isifo sobungaza nje impilo zethu sijabulelane kungonakele lutho abantu bese bemgxeka ke bethi kwenziwa yini leyo nto ayisho manje njengoba ke sekunesifo thina ke njengamanje sizogwema ke leso simo sokuthi sihlangane mangabe kubi kodwa ngiyafisa ngathi singaphinde ke sihlangane noma ke sekukuhle njengoba ke ngize ngezinhleke njengamanje ngiyafisa futhi ukuthi ningiphendulele lo mbuzo lapha kuma comments lona uthi kwenziwa yini ukuthi ke mangiposte ivideo lapho khona suke sesincoma umuntu owenza ubuqhawe leyo video ke bese inegqozela ke ningayibuka isidalo bese kuthi ke mangabe kuyivideo yendaba ezimbi edabukisayo nezibhlungu nigijimeke noyibuka ngobuningi kusho ukuthi ke niyayithanda na indaba ezimbi lezi ezinhla nifuni na ngoba phela ke kuthiwe ke okuhle kudonsa okuhle bese kuthi ke okubi kudonsa okubi ngiyafisa nje ukuthi ke ningiphendule lapho kuma comments kodwa ke njengamanje udaba engeze ngalo ke luthi ke isive seke yakhanya inhlansi kaPenny Ntuli kungaphili ngisho iviki elilodwa nje engaqashiwe njengoba ke njengamanje esebizwe ke komunye ke umsakazo le kwandonga ziyaduma njengoba esememezele njengamanje sesilinde nje ukuthi amemezeleke igama ke lalowo umsakazo ke ukuthi ke imuphi lo msakazo kodwa ke ngineqiniso lokuthi futhi nginesiqiniseko sokuthi ke umsakazo omkhulu njengoba ke ngibhalile esihlokweni sami nginesiqiniseko sokuthi ke umsakazo omkhulu ngoba phela amagama amakhulu amema abantu abakhulu njengoba bemema uPenny Ntuli kusho khona ukuthi nabo ba umsakazo omkhulu futhi ke owaziyo ukuthi ke kwenziwani ngethalente elifana ke naleli bamthanda ke ngendlela ukuthi bembiza nje bemletha ke emsebenzini umphathi wakhona umbukheleke ngisho ibhasi ayibo umbukheleke ngisho ithikithi awuzwe phela sengimkhombe emabhasini la gibela khona thina cha umbukheleke ithikithi lelokhuzana lebhanoyi wathi nje mapheniza ngene ebhanoyini bese ke uza la uthe nje mayifika awukwangena endaweni ke zomntakabani kwadliwa futhi ke kamnandi uPenny Ntuli ke wawenza ke ama post ke eveza nje zonke ke lezo ndaba njengamanje ngiyacabanga ukuthi ke uzobe sememezela ukuthi ke imuphi lo msakazo omkhulu kangaka osubumemile ukuthi ke ezosebenza ke ngakuwona lapho likhona ke iGagas FM ngiyacabanga ukuthi ke liyabhuquza umphathi wakhona ngiyacabanga ukuthi ke uyabhuquza futhi mhlawumbe ngelinye ilanga uyoyisola asazi ikhona ke ivideo engiyibonile insizwa lapho khona ishithi ke uma ngabe uhlukane nomuntu wakho uyayiwe nesifiso futhi uyacabanga ukuthi lo muntu azothandana naye uzobe ngaphansi kwe level yakho mhlawumbe uyobe ngenamonto mhlawumbe uyobe ngenamuntu uyobe ngenamuzi mhlawumbe uyobe ngenalutho kanti cha kuyenzeka uhlukane nomuntu kanti uya kokunye okuhle uya kokunye okungaphezulu kuthiwa ke uma ngabe kuwa enye indlu kusuke kuvuka enye indlu imvukeleke uPenny Ntuli usazomemezela ukuthi ke imuphi ke lo msakazo asewujoinile njengamanje ngana kwethu ngiyacela ukuthi ke ungenzele iqiniso ucofa subscribe bese ke sidimana kwi video elandelayo ngiyabonga.